Thina maZulu sizigqaja kakhulu ngolimi kanye namasiko ethu futhi nje omunye umsebenzi wethu lapha ezindabeni ngukuthi sikwethulele indaba ezithinta umsuka womlando wethu thina sizwe sikaPhunga noMageba kanye nezinye izinto ezenzeka eNdlunkulu kaZulu la kuzinze khona ingonyama umisuzulu kaZulu. Namhlanje sinongoti wezomlando udokotela uGugulethu wakwaMazibuko ozosixoxela kabanzi ngezinto ezimqoka ezithinta iNdlunkulu kaZulu. Dokotela sikubingelele sikwamukele endabeni zasemini sibonge kakhulu ngokuthi ube nathi namhlanje. Ngikubingelele noxolo nabo bonke ababukeli baka SABC. Dokotela, uma ngabe sikhuluma ngeNdlunkulu kaZulu sikhuluma ngani? Mhlambe kubalekile ukuthi sicacise lokhu ukuthi uma sikhuluma ngeNdlunkulu sibheka igaba ezine. Inhloko yeNdlunkulu kaZulu suke kuyisilo samabandla ingonyama iyona eyinhloko yeNdlunkulu yonke. Njengamanje ke isilo samaZulu ku isilo umisuzulu kaZwelithini iyona inhloko ke yeNdlunkulu yonke. Bese kuthi ke esinye isigaba eNdlunkulu kuba khona ababizwa ngeNdlunkulu lapha sikhuluma ngoNdlunkulu omkaNkosi kube izindlu ezinkulu lezi ezisondele kakhulu eNdlunkulu okuyizona izindlu singayibiza ngokuthi izindlu ezingamakhanda eNdlunkulu. Bese kuba khona abantwana baseNdlunkulu. Uma sikhuluma ngabantwana baseNdlunkulu sisike sikhuluma ngabantwana abazalwa eNdlunkulu ngokwezindlu bezalwa ebukhosini ngokwezindlu ezahlukene eNdlunkulu. Bese kuba mhlawumbe okunye singakubalula ngabantwana ukuthi nabazalwa abantwana baseNdlunkulu abaganile nabo basuke bengabantwana ngoba basuke benegazi lasebukhosini. Bese kuba ke amazinyane esilo. Uma sikhuluma ngamazinyane esilo sikhuluma ngabantwana besilo leso silo esibusayo ngaleso sikhathi. Siyazi ke ukuthi oNdlunkulu ke besilo omkaNkosi labo. Ngakho ke bonke labo bantu ibona abakha lokho esikubiza ngokuthi iNdlunkulu. AbaseNdlunkulu ke dokotela bahluke ngani nje kunabanye abantu abafana nami nawe? Bangaba sebukhosini noxolo futhi banegazi lobukhosi okokuqala nje ngingakusho lokho. Enye ke into engingayiphawula ngabantu baseNdlunkulu ngenhlanhla ke ngike ngaba nesikhathi eside ngesikhathi ngenza ucwaningo ngobukhosi lokuthi ngizinze khona eNdlunkulu. Ngase ngiqaphela ukuthi abantu baseNdlunkulu indlela abaziphatha ngayo baziphatha ngendlela enenhlonipho nokusihlonipha. Into enye eqaphelekayo kakhulu ukuthi ngisho noma babizana ngendlela yokuhlonipha. Uma ungezwe nje amazinyane esilo ngizokhuluma kakhulu ngesilo uZwelithini kabheka uZulu. Ngisho bekhuluma uyeza ukuthi uma bekhuluma bebheke esilweni sibe siubaba wabo bambiza ngobayede. Uma bekhuluma nomama babo bababiza ngoNdlunkulu. Uma bekhuluma nobabekazi babo bababiza ngabantwana. Kunenhlonipho enkulu ke ekhona okuba iyona inhlonipho eyedlulisela esizweni. Uma ngabe ngikhuluma nangokuhlonipha uma ngabe kukhona igama elihlonishwayo mhlambe igama lenkosi ethile ehlonishwayo kuqala eNdlunkulu yonke uthola ukuthi iNdlunkulu iyaligwema lelo gama ngokuhlonipha. Ngenza isibonelo nje eNdlunkulu akushiwo ukuthi ngiyabonga kuthiwa ngiyathokoza ngoba kusuke kuhlonishwa igama lesilo elinalezi inhlamvu zokubonga. Thina abantu ke abese abantu nje phaqa yini ke elindele kithi uma ngabe mhlawumbe sivakashela eNdlunkulu kaZulu noma sisesigodlweni sesilo? Mhlamba ngisho nje noxolo nakubo bonke ababukeli ukuthi kubalekile ukuthi uma ngabe
uzohamba uzoya eNdlunkulu. Okokuqala awuyi ungazange wazise inhlaka ezifanele ukuthi uzoya eNdlunkulu. Okokuqala lokho ngoba indlela nje yokuthi ungene eNdlunkulu idlula ezigabeni ezehlukahlukene. Kufanele kubikwe ukuthi kukhona izihambeli ezizofika. Uma ifika ke izihambeli lezo ezofika okokuqala nje kukhona izinduna zesilo, kukhona nenyosi yesilo lapha ya eNdlunkulu. Uma ngabe nifika eNdlunkulu kusemqoka ukuthi nifike nibikwe ukuthi senifikile, bese uma nizoya lapho okukhona khona isilo kufanele lithi uma nifika bese kuba isona isilo esithi ke mhlambe sizothi ezinduneni noma sizothi enyosini okuyona ezonibika ayinihlalise. Uma nifika laphana nikhombisa inhlonipho ngokuthi nithobeke bese niyakhonjiswa ke lapha enizohlala khona. Kusemqoka ke ukuthi sikwazi ukuthi asiveli sigxume nje siqhawula isilo, kepha isilo isona esikhipha isandla bese uyabona ukuthi siyaqhawula ke kuwe, kodwa asixhawulwa nje isilo ngaphandle makuyisona esikhipha isandla. Kufana nokuhaga, ukuhaga isilo asihagwa, kepha uma ngabe kuyisona esivumela ukuthi sihagwe well sekuyizinto zamanje lezo sungakwazi ke ukuthi mhlambe bese sihaga ke, kodwa akusondelwa eduze kwesilo. Kubalekile ukuthi sikuhloniphe lokho ukuthi asikwazi ukuthi kufana njengamanje sesiphila ezikhathini zamakhamera. Awukwazi ukuthi uthathe ikhamera nje usubamba ikhamera uthatha iselfie nesilo. Cha, akwenziwa loso. Isilo siyahlonishwa ngokwesigaba saso nokuba inhloko yesizwe. Sibonge kakhulu. Mhlambe okunye yebo. Yebo Dokotela, hayi ungaqhubeka. Yes. Mhlambe bengisachaza ukuthi ingakho izinto eziningi ngisho ulimi olusetshenziswa eNdlunkulu kuba ulimi olukhombisa enkulu inhlonipho ngoba akuqondwa ngqo. Isilo masinomkhuhlane kuthiwa isilo siyadunguzela. Ingakho noma isilo sikhothama sedlule emhlabeni kuthiwa sikhotheme, kuthiwa isilo siyatshalwa, kuthiwa isilo sebuzile ngoba ulimi olusetshenziswa eNdlunkulu linenhlonipho. Ngakho kubalekile nje ukuthi sikwazi lokho ukuthi kunenhlonipho yaseNdlunkulu, kune protocol elandelwayo yaseNdlunkulu engafani neyakwezinye izindawo nakwezinye izigaba. Sibonge kakhulu kuDokotela uMazibuko ongoti wezomlando. Sibonge kakhulu Dokotela, yabo nje nami ngifunde olukhulu bengingazi nje ukuthi kanti awuvela uxhawule nje isilo. Nambe ngizothi mangihlangana naye ngivele ngelula isandla, kodwa manje ke hayi sesithole lonke ulwazi lokuthi kufanele silindeni uba yede kube uye owelula isandla kuqala. Sibonge kakhulu ke Dokotela uMazibuko.